Yes, seyimina lo. Shaya insimbi manje. Siqilazwa ke kuyaphela. Qilazwa ke manje. Yabo lento le engiyenza lana. Ayizange izibelula nje bayilula manje. Yabanzima. Saqala ukuyenza ngobani? Kwafanele ngithi ngiyayicabanga i-answer ingaphumi. Kodwa ngathi okay, no. Futhi into efathi ngiyenze manje. Lapha e-OT bake bangitshengisa ukuthi kune-standing box. Futhi angihambe ngiye ku-standing box. Ngizama ukuma kusona. Ngazizama i-standing box, ngazizama. Sekusuka lapho ngathi no. Phindele ekhaya. Hlala, ngitshengisa ngelinye ilanga isithombe. Ngahlala ngacabanga. Buka lezi ntambo kagesi. Wazi ngibambelele lapha ngisukume ngenze njani. Ngazama ngahluleka. Ngabiza amagenge. Njoba ngisho ukuthi izinto eziningi singazenza. But siyawudinga nabafowethu siphila nabo. Nodade. Yabo. Ngoba kona ama-out kuphela alimalayo. Yabo. Bangisiza. Bakhona bangibambayo. Ubambela ibhluke ngapha nangapha. Omunye ame lapha emadolweni uthi awaphushe. Yabo, mina afaka asika ibhande lentambo, yabo ibhande lemoto. I-seat belt. Asika yona, ngibopha yona ayilinganisa. Ngoba ngithi angikwazi ukubamba. Ngathi ngizofaka intambo kanjena ngithi ngiyidonsa. Lo bamba ibhluku yangiphakamisa, lo ongalapha kuphusha amadolo. Yabo. Hluleke ngizame. Hayi. Ngayizama, ngayipractice. Hayi phela ukhumbula ukuthi anginawo ama-back slap. Ama-back slap izinto ezifakwa la emadolweni sisekela amadolo ukuthi angabhendi. Thatha i-risk. Ngiwe ngibambelele la esigxobeni ngiwe. Yabo le ntambo le eyokuthi ngibambelele ngayo. Yabo, uma ngiyenza ngiyawa ukuze ngashayeki kabuhlungu la. Ngibambelele ngayo. Hlezi ngipractice le nto. Yangisiza ngoba izinto eziningi ziyenzeka. Yabo. Izinto eziningi ziyenzeka manje and igazi liyamuva. Lento engangiyisaba ngibalekela ilonda. Akulula uhlale for 24 years ungakazi ube nesilonda sakho i-bed sore noma i-pressure sore. Ama-pressure sore engangaba nayo yasesithendeni ye-blister. Ngingakazi. Ngahlikihleka isithende, shawa amaspasm phuma uphaqe. Hlikihleka kumada, ngavuka ekuseni nama-blister. Asazi phela, sangakuqhumbuza. Ngayiqhumbuza awaphuma isilonda esingakanani. Ngasaba lokho. Yabo. So ngazama ngayo yonke indlela ukuprevent ilonda. Njengokuma kanje. Nomnyakaza njengoba nginyakaza kwesinye isikhathi uthola ukuthi njengoba nginyakaza kanjena kufanele ngishone phansi. Ya practice yonke into ayethi aniyenze. Ya practice shone phansi. Bathi uyahlala usukume. Akithi ayikho umuntu ozongijimisa emini. Ayikho umuntu ozongisiza. Mawuthi ngikhona. Kufanele ngizenzele izinto. Ayikho umuntu ozongijimisa. Ifizio bakujimisa phela indaba bakujimisa ngayo. Emva kwalokho ngimkhulu kunalo umuntu ongijimisa lapha. Ngidinga umuntu ozongiphusha. Hayi indaba ka push. Uthi manje uyayibuka bandla lengane mase kuthiwa ibambe lo nyawo lami ngiyibambe. Ngathi no angizenze mina. Shama push up. Up and down. Yabo, ngizame ngathi ngiyahamba. Practice lezo zinto. Ayithi yabo nje already ngiyenze kanje. Masiphazi umuntu asiphelile ngoba kade nginyakaza. Njoba ngenza kanjena
lapho yonke imaseli semzimbeni iyasebenza manje, yabo. But i-risk ngobani? Angifake lutho emadolweni, ngingasakazeka phansi ngishayeke ngiqhuma igazi phela indaba yami. Kodwa ngathi I will take i-risk ngendlela yami engizokwenza ngayo, ngokuyipractice kancane kancane. Ungayitshela uzoyenza ngosuku olodwa obuza abantu la okutshela ukuthi ngaqala nini ukuma, yabo. Lento le yenza igazi lihambe emzimba wonke, nalo kade sekuthi kuzamani, yabo. Udle, yabona, khona izinto zesintu esingafuni ukuyisebenzisa, kanti lezi zinto zadala babekwazi ukuhlanganisa amathambo ey'nkomo, bekwazi ukuhlanganisa ngempande nje ney'hlahla nani, into eyadalwa uNkulunkulu. Izinto ezingenawo ama-side effects njengamaphilisi nani. And-ke eye-wheelchair iyinkinga ngobani? Akekho umnikazi wayo, akekho umuntu ongakutshela azohlala manje emva kwesikhathi singakuzosukuma, akekho. If ungayisizanga wena, azi ukuthi akekho umuntu oyokusiza, wena uyoyisiza phela, nomndeni wakho nabangani bakho, yabo. Nomndeni wakho nabangani bakho ibona abantu abangakusiza, yabo. Yabona njengoba ngenza kanje ukunyakaza wonke iphathi yomzimba. Ngithanda ngenza njalo, qala yabuya kancane kancane, yezwa kancane kancane, yacontrol inyawo kancane kancane, yonke into iyaqala slowly, yabo. Izinto ziyenzeka, izinto ziyahlangana. Athi for the rest of my life, as long as ngisaphila la esigxobo sikhona, ngiyosebenzisa uthi singisaphi kanjani, but ngovuka ekuseni ngizokwenza ngobani izinto eziningi sengikwazile ukuzenza, yabo. Ngiyobuya every day. If ilanga lingekho ngiza la mangithola isikhathi i-hour elilodwa nje. If kunetha ngafaka lo seyili lo, ngiyihlalele lana, ngiyijimele mina kunokuthi ngenzi lutho, yabo. Abafowethu abanye basebenza leminyango, bahlanganisa benzani izinto zenzeka ngapha nangapha, yabo. Afuna uhlala ungenzi lutho. If uyi-disability afuna uhlala ungenzi lutho, ngoba nithama uhleli ungenzi lutho uzoba senkingeni. Mina-ke kusesikomplazi, angikho kuma-suburb, angikho la uzothi ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi ngoba nakho mina ngikuphi. Akwenzeki ukuthi bangifuna i-rehab ngaya ngiyojima for 6 months. Uma ngifuna ukuyefizo ngaya, but ngathi awuthi ngizenze mina, yabo. Ngathi othi ngizenze mina. Namhlanje isiningi into engikwazi ukuzenza. Ngiyikhwadi, ngiyayigeza. Into engihlulayo ukuyigqokisa ibhlukwe ngoba fanele ulibambe, ngikwazi. Mhlawumbe ney'cathulo. But if ukuphoqa, ukuphoqa ayikho into engeke ngikwazi ukuyenza, yabo. Ngoba yonke into ila. And enye into ebalulekile, umbhede. Umbhede la uqala khona wenza ijim. Ngobani? Umbhede la ulokhuza khona. Wenza yonke ijim, ayikho ijim ehlula le. Strong. Kodwa nakhona shona phansi ujim. Amamasela aqine. Igazi flow emzimbeni. Udle izinto ezihealthy. Udle ogreen. Yabo. Udle powder laba powder laba ey'payisi lezi ey'sizayo igazi ukuthi liflow. Ginger, garlic, onions, pepper, yabo.
udle cinnamon yabo, black pepper, kuningi sazokufunda. Lezi mbali ey'ncane ama-cloves kanjalo nje. Lezi mbali ey'ncane ziyasiza emzimbeni, zilwa nento ey'ningi emzimbeni uma umuntu okhubazekile yabo. Into ebuhlungu eke yangishaya mina iplagi, yabona iplagi ingishayile iplagi kakhulu, ngayo into ade ngiyiphuza kakhulu ugoloko, ubhiya angikwazi, uyangihlula, wangishaya ama-alsi ashiya phansi and uyachamisa futhi. Mina ngisebenzisa i-catheter, anginayo ibag yabo, stress. Wangishaya uthe uma ungishaya ngabona ukuthi no, into efathi ngiyenze manje, athi no, into efathi ngiyenze manje angihlehle kwiplagi, ngishayela amawayini, red wine kakhulukazi yabo, uphuzele kakhulu amanzi, uphuzele lona yabo. Kolokho uyashayana strong, wangilimaza. Mina ngingasho ngithi umuntu okwi-disability, hayi iplagi akangayiqini kakhulu or akayiyeke yabo, akayiyeke iplagi straight, ngoba iplagi yalimazana. Iplagi utshwala, alcohol, yalimazana kakhulu yabo, yalimazana ale ndlela yokuthi mina ekuseni made ngiplagile, izinto ey'ningi ngeke ngikwazi ukuzenza, umzimba uba weak. Ngeke uthathe uplagile namhlanje bayogqema, ngeke uze ugqeme, umzimba u-weak, imizwa isisebenzi yabo. So kunezinto efathi igweme, uyifundise wena ukuthi uyiyeke yabo. Kunalokho udle lezi zinto ade ngizisho, osinamoni, ojinja, ogarlic yabo, phile be strong. Asikomenteni, sisubscribeni, silayikeni, sixoxeni, sizwe ukuthi kuzohamba kanjani, phinde sibonane ukuthi yini esingakhuluma ngayo izosisiza ukuthi siyeni phambili.